uphile, uphushe, uphumelele. Kama ku-pass down challenging fleet. Number isenzo kuphela uma uyilunga le-channel. So ngo-9 ekuseni kuya-5 ntambama uyangifonela ungu-WhatsApp, awungu-SMS, awungifonele nge-WhatsApp. Fona from ngo-9 ekuseni kuya-5 ntambama phela, Monday to Friday kuphela. Saturday ngibhizi, Sunday ngisesontweni. Siyabonga Khuzwayo, sawubona phasa, ngicela ukubuza usho ukuthini uphupha isinkwa esiyelo usidla? Sekungihluphe kakhulu manje ngizwa ezincazelo zikhuluma ngesimhlophe nesibrown. Ngiyabonga. No, there is a yellow bread nokusibona nami nginokusidla simnandi siyelo. Esinye siba nama-raisins, esinye siba isinkwa but siyelo. Very nice bread. So number one, inake singakusho ngokujwayelekile uma uphupha isinkwa esiyelo singatshela nje ngoPaul Hluma usidla. Lungasho ukuthi kungenzeka usuke uthokozela noma uzothokozela ingcebo, imali, nenala noma ithelo zomsebenzi wezandla zakho. NgokaMathewu 6:11 usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. 2 ngokwenkolo uma uphupha isinkwa esiyelo kungawu-Paul Hluma usidla olungabe lusho ukuthi kungenzeka uphila ngokuzondla ngezwi likaNkulunkulu. NgokaJohane 6:35 uJesu wathi kubo, mina ngiyisinkwa sokuphila, oza kimi kasoze alamba. 3 kwesinye isikhathi uma uphupha isinkwa esiyelo kungawu-Paul Hluma usidla olungabe luveza ukuthi kungenzeka uzothola amandla okunqoba ivivinyo nezilingo futhi uzophumelela. NgokaMakhu 6:37 wayesephendula ethi kubo, bapheni nina ukudla. Bathi-ke kuye, sihambe yini siyothenga isinkwa ezaordinary abangamakhulu sibaphe badle na? 4 kuyenzeka-ke uma uphupha isinkwa kube uphawu isinkwa esiyelo kube uphawu olungaba lubi. Kwesinye isikhathi uma usidla usuke selukwexwayisa la ukuthi kungenzeka kade udliswa ngephupho noma ngesimo sephupho, ikakhulukazi uma kungukuthi-ke besisolisa noma singekho esimeni esihle nesifanele ukudliwa. Number 2 Amakhosi esibili chapter 4:40 base bethululela abantu ukuba badle, kwathi besadla lokho kudla bakhala bathi, hey muntu kaNkulunkulu, kukhona ukufa ekhanzini. Sabonga besibheka la uphupha udla isinkwa esiyelo. Siweni phansi lamadolo, sikuleka kuyo Jesu.